bazikhalele kuhulumeni abadayisa ngocansi abathi abasathengwa ngenxa yokuthi sebebadala. Nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele le channel ehamba phambili kezo mina uveze ntuthu ngakho manje bathi ilasibona amagumede mhlabe emangabe usemusha ngizophinde ngicela usubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare kwikhona okukhulu nakho konke. Laba abadayisa ngocansi bacela ukuthi uhulumeni abathuthukise ngamakhono ukuze bezokwazi ukuziphilisa ngenye izindlela. Leli ikhwelo belihlabe ngesikhathi kunengqungquthela yokubonana nabadayisa ngomzimba ebihlele isishayamthetho sakwaZulu Natal. Le ngqungquthela ibisemgungundlovu ngolwesihlanu. uNkosazana noNhlanhla Ngcobo uthe uqalile umsebenzi esemncane kakhulu wathi kodwa manje izinto azisafani nasekuqaleni nangesikhathi saqala kulo msebenzi njengoba bona sebebadala basenawo amandla okuyoma emgaqeni futhi ke abasathengwa ngendlela. Ucela ukuthi ke kubuza ukuthi ayikho yini enye indlela engafakwa ngayo imali ephaketheni. Akazi ke noma ikhona yini indlela mhlawumbe abangaqeqeshwa ngayo bathole izitifiketi kulo msebenzi bangene babe abancane manje abasathengeki. Bekungokwesithathu isishayamthetho sakwaZulu Natal sihlele ingqungquthela yokubonisana nabadayisa ngomzimba. Izithunya kule ngqungquthela zikhale ngokuthi ke abadayisa ngocansi bayaqhubeka nokubhekana nezicelelo ezifana nokuhlukunyezwa amaphoyisa kanye nokuhlukunyezwa abasebenzi bezempilo. uNkosazana Thembakazi Ntshiye oqhamuka esifundeni ukhale kakhulu ke ngokuhlukunyezwa amaphoyisa kanye ke namalungu ekomiti elilwa nobugebengu. Uchaza ukuthi ke unodade abo abashayiwe iforum erenk. Omunye ke washawa ephuma kuyoluka ethi ke uyakothenga ukudla washaya engenzanga cala kodwa ke ngoba wayedayisa ngocansi ngesikhathi bemshaya bamshaya ngoba bayazamela ukuthi ke udayisa ngocansi bathi uyiphara lenenkinga ababhekana nayo zonke izinsuku. uNkosazana Simphiwe Zulu oqhamuka esifundeni iZululand ukhale ngokushawa indiva kwamacala okudlengula avula abadayisi ngocansi. Amaphoyisa akwenza umsebenzi wawo abopha abantu kodwa amacala afika nganakwa abashushisa. Ufisa ke sengathi ngabe ukhona ummele umnyango wezobulungisa lapha ngoba ke bekade bezokhuluma naye ngqo. Le ngqungquthela ibanjelwe uNdunankulu waZulu Natal uNkosazana Nomtaduba Ncube. Embikeni wakhe uNkosazana Nomtaduba Ncube uthe umthetho ohlongoza ukwenza ukuthi ke ukudayisa ngocansi kube semthethweni uzokuba ke impendulo ezinkingeni zabadayisa ngocansi. uNkosazana Dube uthe ihhovisi lakhe liqeqesha amaphoyisa kanye nabasebenzi bezempilo ukuze ke abadayisa ngokocansi bathole usizo balidingayo kulezi zinhlaka. Uthe baphinde ke benza nemizamo yokulekelela abadayisa ngocansi ukuthi bathole imisebenzi kweminye yemkhakha. Kepha ke izithunya zakule ngqungquthela ziwuhlaba zawuhlikiza umbiko kaNdunankulu uNomsadubu. Unobhala wenhlangano abadayisa ngocansi isisonke ikhala ngokuthi ke uhulumeni wakwaZulu Natal awuzange ubathinta, abazange bathinte futhi abazange babe ingxenye le ngqungquthela. Izinto ezisembikweni kaNdunankulu kungani ke behambela phambili kufanele ke bashintshe ngoba ibona abazi abakudingayo futhi ke ibona abazi ukuthi abadayisa ngomzimba bahlala kuphi. Bafethu izona ndaba ezihamba phambili esithinta abasikhalela lapha nabadayisa ngokomzimba ukuthi lapha abantu abadala abasathengeki ngendlela bafuna enye indlela uhulumeni angenelele ukuze bathuthukise amakhono bathole noma izitifiketi zokwenza omunye umsebenzi osecelweni ukuze bakwazi ukuziphilisa. Namhlanje luthini lwakho uvalo ludaba siphinde fihla lapha na comment section kungixoxele kabanzi ukuthi wena luthini lwakho ngalolu daba. Ngilasibona amagumede sengiphuma kanjena kodwa futhi ngiyakuthembisa ukuthi ngiyabuya nezinye izindaba ezilandelayo. Okwakho nje ukusubscribe nibe nosuku olumnandi. Ngithanda kakhulu.